ngakhalazona ngabafowethu bashona ngesibhamu. Mina ngakhalazona ngabafowethu bashiya kabuhlungu. Kule mpi yamatekisi angazi noma impi yeyona, hawu noma eyikoti into enjalo nje, ngoba kusalwa bona labo bantu ababela le mpi yeyona, ngoba kusalwa bona labo bantu ababela le mpi yeyikoti. Nokawunda nayo vala amatekisi akavala isibhamu lento ebulala abantu. Nokawunda nayo vala amatekisi akavala isibhamu lento ebulala abantu. Mina ngakhalazona ngabafowethu bashiya kabuhlungu kabi. Mina ngakhalazona